Okwaliyenkosi oyilunga lomkhonto wesizwe uthi akaneme ngokuthi kuthathwe amasosha ase-South Africa bawayise e-DRC bethi ayogcina ukuthula. Uthi kungani benganikwanga iy'khali ey'fanelekile kunokuthi behambe bephethe ama-R4 kubantu abaphethe ama-AK-47. Uthi lento ayenza nje ufile Mbalweni neqembu lakhe ibulala odade bethu nosisi bethu. Ganza wethu kunabantu esizothi masikhuluma amaqiniso la into ezibuhlungu kweminye imizi. Abantu bazositshela ukuthi ngoba silandela le nsizwa le. Cha, silandela le nsizwa ngoba le nsizwa siyalazi igalelo layo. Ganza wethu mina nje ngilwa nalesi sihlava esenzeke eDRC. Esibhize eDRC isihlava esikhona. Anikwazi ukuthatha amasosha ase-South Africa nithi ayogcina ukuthula into ebikhulunywa isilima u-Antu Mbalula. Angizuba nenhlonipho kuMbalula ningixolele Ganza wethu ngoba vele lento eziwe uMbalula is killing our economy and is killing our country and is killing our sisters and brothers in DRC. Awazi uthatha amasosha awubhekana ne-M23 ukuthi bayogada ukuthula. Yikuphi ukugada ukuthula bayogada ngama-R4? Uma nawe nje la ikhanda lakho uduma ukuthi support uMbalula, hamba wena nge-R4 yogada abantu abaphethe ama-AK-47 automatically. Abantu abaphethe ama-automatic hamba ubagada phela nge-R4 sibone uzosurvive yini. Ganza kwethu ake simusa ukunabukelisa abantu besenza into erongi. Ku-wrong ukuthatha amasosha aseNingizimu Afrika uwahambe usayabhekana ne-M23. Abhekana kanjani abantu abaphethe ama-AK-47? Ubhekana kanjani nomuntu ophethe i-120 shooter wena uphethe i-42 shooter? Ngizama ukubeka ukuthi abantu ngicela kuvuleka amakhanda abo ukuthi eNingizimu Afrika amasosha wethu ayaxhashazwa. Mina into engizoyidlulisa manje uma amasosha akithi engangizwa awakhwithe azohlala phansi. Ngibone nje manje einsukwini I think i-video security zolo sekuthunyele elinye ithimba eliwu high position. Angeke nabo babuye kuleli yazwe. Angeke bafana babuye kuleli yazwe. Ngisho mina noma singaba ne very intelligent soldiers angahamba umelana angeke abuye bafana. Lokho ngizonitshela ngifuna nikungenela emakhandeni. Angeke bafana babuye kwamanye mazwe ngoba i-training yethu eSouth Africa is very poor. I-training yethu eSouth Africa is not high position. Laba bantu Ganza kwethu esikhuluma ngabo ngabantu ababengamasosha bavukela umbuso wabo. Ngabantu ababekwazi ukuthi bahambe bayohlala ehlathini ama-days bengadli befundela isibhamu befunda yonke into. Thina eSouth Africa sidla amaqanda sigijinyiswa i-3 kilometers siyabuya sihlala phansi sigijinyiswa i-4 kilometers. Laba bantu bagijima ama-kilometers. Laba bantu mabezi training baphoswe emanzini whether kunenyoka noma kunani ngaphakathi uzozibona fanele uphumele. Laba bantu baphethe ibhamu ezidubula zingaphansi kwamanzi wena uphethe into engaphathi ayidubuli fokolo. Bantu baseNingizimu Afrika kwenye imini iyadingeka imfundo kunina nisiyadingeka isikolo ukuthi like ningene isikolo sasebusuku ngoba nangena isikolo sasemini esiphuma ngo-10. Umqondo wenu inengi yenu ufile musani ukusupporta into engezi unenzela lutho. Musani ukusupporta into enibonayo ukuthi ayinalo ikusasa. Angazi nofunda nini ukutshelwa amaqiniso. Iqiniso limile elithi South Africa angeke ibe nayo indlela yokukhulisa amasosha ukuthi abe kule position yakwamanye amazwe. Singahlulwa ngama-country amabili, singahlulwa iZimbabwe la. Masithana siyalwa. Ingasitula iZimbabwe ngama-forces ayo. Singahlulwa iMozambique ngama-forces ayo. Singahlulwa iLesotho neMozambique. Le nhlezi nigxe ukuthi abanamali bayahlula ngama-forces abo. Kahle nge-ground force nange-air force bayahlula. Nakya yakuzwa ke manje sesikhuluma it's very intelligent thing. Ground force air force bayahlula labantu. Singaba nayo yonke equipment kodwa nge-ground force nange-air force bayahlula.
vumani lokho manje ngicabanga ukuthi nina nge-Air Force ningahlula i-DRC nange-Ground Force hawu musani ukudlala nini musani ukudlala umbalule ethi uzobheka ePitoli uzokwenzana ePitoli angeke uthathe izibhuka zamasosha uthi ahamba ubhekana ne-DRC angeke kuze kwenzeke lokho labantu abakazi baphoswe emanzini sinokubabona begijinyiswa batatanyiswa uma begijinyiswa sikhona singamadoda the problem they are going for people they are very educated mina ngazi ukuthi emasosheni ningizwe kahle emasosheni kunabantu abazomela ukuthi makuthiwa nayiphi labo bantu labo abanawo unembeza eSouth Africa mina ngizonitshela namhlanje go and google eSouth Africa awuthathwa ungena matric eSouth Africa awuthathwa ungena matric emasosheni ngifuna umuntu oyi1 ozoqhamuka koZimbabwe ozoqhamuka koMozambique ozoqhamuka koLesotho a comment kule video lamazwe engikhuluma ngawo kunabantu they didn't go to school abahande bafunda befundela isibhamu bafika bafunda isilungu esibhamini lapha ehlathini labo bantu abanawo unembeza bafowethu ngifuna ningizwe kahle ngicela ningizwe kahle abanawo unembeza kunabantu abathathwayo thana leli thimba leli lizofundiswa nje ukuyolwimpi ngothulu lwempi labantu engikhuluma ngabo asinabo eSouth Africa eSouth Africa kufuneka imatric kufuneka umuntu esikoleni kufuneka umuntu odla amaqanda kufuneka izibhuka intombi zabo lezi abafika bayiqhaphaza lapha mabeyitrain nganza wethu ngiyanicela hambani niyogugulisha amanye amazwe kwamanye amazwe kunabantu nje abangazazi nesilungu mabefika khona bakhahlela kuphela abakhulumi manje la eSouth Africa sayanabukeliswa hayi umuntu one matric kuphela ongena matric no kuyadingeka umuntu ogcine kwa grade 2 kuyadingeka umuntu ongakaze anuke iclass danko ngiyabona